Uhlelo obulubukele lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer. Bangaki kunina abathandazayo? Obani abafisa imithandazo yabo iphendulwe? Ngizosika elijikayo ngamazwi esiwashoyo uma singathandazi. Niyazi ukuthi ngiqonda ukuthini. Amagama singawaphimisi uma sikhuleka anamuphi umthelele emkhulekweni yethu. Kunamazwi ebengwasebenzisa eminyakeni edlule ngwabiza ukuthi thandaza futhi uphimise. Ungakhulekela umntwana wakho uthi aphulukiswe bese uhlanganisa nomsister Suzy uthi aphulukiswe kwisidamizwa futhi uzoyejela. Khuleka uphimise. Khuleka uphimise. Isaiah 58:9. Bheka ukuthi uzwile, mhlamba abanye benu bezwa lamazwi kudala, ngithi ngizoshumela ngamagama kulobu busuku. Kodwa lokhu uyakudinga, nami ngiyakudinga. uNkulunkulu ukhuluma nami ngendlela ejulile ngamazwi omlomo wami. Khona engimtshelile namhlanje ngathi ngivivile. Ngibuya kude, kodwa angikho msulwa nami. Abantu abaningi abakhuluma kakhulu abekho msulwa. Nabanye bena abathulayo kungenzeka ukuthi asibezwa kodwa nabo basho lokho. Kuningi okukhulumayo oqhubekayo kufanele ngikushintshe. Amen. Futhi ngifuna ukushintsha. Ngifuna ukuba ngcono. Ngimdala ukuthi ngachitha isikhathi sami. Ngifuna ukunqoba. Kungithathe kwangithatha iminyaka emihlanu ukuthola ukunqoba kweminyaka engama-20. Ngizokuthola izinsukwini ezinhlanu manje. Angifuni ukuzilibazisa, angifuni uNkulunkulu angibonise amandla amazwi ami, ngimbulelwe ngokwesaba ngesabe uNkulunkulu uma ngisho izinto engaziyo ukuthi zizongiwisa ubuhlungu. uNkulunkulu kuphela ungakwenza lokho. Uma ungacabanga ukuthi uyawudinga lokho ungahlala lapha ungidabukele, ngishumele ngokwami ngoba ngiyalidinga lelizwe. Amen. Isaiah 58 Verse 9, Isaiah 58 isahluko esibalekile ngezinto ezothokozisa uNkulunkulu nezingamthokozisi. Kodwa lokhu kuqondene ngqo ngokuphendula kwemikhuleko namazwi aphinyiswa ngumlomo. Mbize uNkulunkulu uzophendula athi ngila, ubani othokozela lokhu? Uma wonke umuntu ethi ususe wonke amanga, uma ungasusa amaketango encindezelo, umunwe okhombe ngendelelo, okhombe ocindezelwe noma uNkulunkulu. Asithi unya, ububi nokukhuluma kabi. Amen. Kusobala ukuthi uNkulunkulu uthini. Ufuna ngikuphindele? Ufuna imikhuleko yakho iphendulwe ngokusheshsha? Nazi izinto okufanele nizenze ukuze imikhuleko iphendulwe. Ngenza isifungo esithi ngoNovember noma ngoDisemba odlule ngifuna ukuthandaza ngingaphezi. Lokho akuchaza ukuguqa ngamadolo amahora ngosuku, kuchaza ukukhuluma ngikhuleke izinto eziningi. Ngilinde ngithandaze, ngibone izinto, ngithandaze ngaleso sikhathi. Uhlobo lomthandazo ukubonga, ukudumisa, ukunxusa, ukukhulekela abanye. Ngifuna lemkhuleko iphendulwe. Angifuni ukuzinikela ekusebenzeni izinto ezingenasidingo. Kodwa ngiyathemba ukuthi kumina ngizokwabelana ngani izinto mina engizenzayo, futhi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu usebenzisana nami ngendlela ejulile ngamazwi omlomo wami. Uma ngikhuleka kakhulu izimpendulo zizosheshsha, uNkulunkulu uzongibonisa nalokho kuzokwenzeka. Anginenkinga enkulu ngomlomo wami, kodwa inkinga ukuthi angikwazi ukugcina lokhu. Amen. Namhlanje sizokhuluma ngezinto eziphumisa ngomlomo wakho nangezinto eziphathelene nokuphimisa umlomo wakho. Sizoqala ngokufanele sikwenze. Okokuqala kufanele sikucele
enkosini isembule amehlo. Uma senza lokho kulapho sizoqala khona. Nkosi, uma ngenza lezi zinto ngembule amehlo. Uma ungembule amehlo ungisize, unginqande. Ngeke ngiphumelele ngaphandle kosizo likaNkulunkulu, kodwa uma usambula amehlo usiphumusa, sizothatha intando yakhe isinqande. Okokuqala ukuyeka ukukhononda, ukukhala, ukufuna amaphutha nokugxeka. Ngeke usalokhu ukhalaza ngomsebenzi wakho, ukhalaza ngomphathi wakho, ukhalaze ngemoto yakho endala, i-cracker box noma ngani le engiyingayithandi. Lo myeni mbeke enkosini, abantwana abakhwelekelayo. Abantwana bakwa-Israyeli angicabanga ukuthi babesuke emlonyeni wabo, bazulazula ehlane eminyaka ewu-40 uhambo nje lwezinsuku ezu-11. Kubuhlungu, enye into eyinkinga ukuthi babengayeki ukukhononda. Esikhundleni sokubonga babekhononda. Esikhundleni sokuhloma baprofethe ngezithembiso zenkosi babekhononda bekhalaza. Bekhononda ngoMose, bekhononda ngoNkulunkulu, bekhononda ngemana eyehla ezulwini. Ngiyethemba babekhononda ngamafu nangesithando somlilo, babekhononda ngakho konke. Sizobuka imibhalo emithathu ukuze ubone ukuthi ngikhuluma iqiniso. Exodus 15:24. Nike nikhononde. Amen. Lalelani lokhu. Abantu besifazane ompetha bokhononda. Angibashiya besilisa, sonke siyakwazi lokhu. Kudala uNkulunkulu ekhuluma nami ngokuba unkosikazi othobekile. Kwakunzima kakhulu ngoba ngahlukunyezwa ngisakhula. Ngenza ngezithembiso ezininzi. Ayikho indoda yokungitshela ukuthi kufanele ngenzeni. Wenza izinqumo ezifana nalezi eside isikhathi bese uba nenkinga yokuzithoba uma sewembulelwe. Ngisakhumbula uDave engavumelani nami ngokuthile, afuna ukwenza nje okuhlukile. Ngithi, kulungile. Ngimshiye, yebo baba, yebo baba, ngihlala nawe, yebo baba. Ngiyazi akekho kunini owenza njalo, nginixoxela ngami. Kodwa niyazi uma umphathi wakhe esho okuthile, umamatheke bese uyamshiya, uyahlanya njalo nje uhlalenza. Noma okunye okubi okudlula lokhu, uyeka ukukhononda kuthi ngelantshi uqala uhlebe. Ake sibheke lokhu ngelinye izinga. Ngithanda leli izwi lanamhlanje. Wena ngiyalithanda mina. Exodus isahluko 15 verse 24. Abantu bakhononda kuMose. Bathi sizophuzani. Exodus 16 ivesi lesibili. Bonke abantwana bakwa-Israyeli bakhononda kuMose no-Aroni ehlane. Isahluko 17 verse lesithathu. Bakhononda ku-Exodus wonke, kumNumeri wonke, bezulazula ezintabeni. Niyazi ukuthini uma nikhalaza awuyindawo. Kunencazelo engiyithole kwisichazamazwi, ngase ngifisa ukubhala leso sichazamazwi ukuze ngibe nobufakazi. Angisakhumbula ukuthi bekuthini, kodwa ukukhalaza kuchaza ukungayindawo, uhlala ubusuku. Ingakho ngithi khalaza ungayindawo, ayibongwe Nkosi. Amen. Amen. Singenza okwenziwa abantwana bakwa-Israyeli noma senze okwenziwa uJesu nasesiphambanweni, sinika uNkulunkulu udumo. Noma kubuhlungu sesihluleka, sinegunya ngokuphinyiswayo. Unegunya phezu kwamazwi, akekho ozokuphoqa usho ongakufuni. Amen. Uze wangibuka wangigqolozela. AbaseFilipi 2:14. Leli ngilithanda kakhulu.
Kwesinye isikhathi liyangihlekisa ngizontshela ukuthi kungani asivule abaseFilipi 2:14 sifunde ngezinhliziyo. Asikho sidingo sokulinda kakhulu futhi ngenza konke konke Nkosi yami. Ngeke ngisakhalaza uma ngiqonda endlini. Ngeke ngikhalaze uma ngiseminyaminyeni. Ngeke ngikhalaze ngamanani aphezulu. Angeke ngikhalaze ngohulumeni. Singakuthandazela lokhu sisho iqiniso kodwa singakhalazi. Enza konke. Angazi ngawe kodwa uma ngikhuluma iqiniso angicabanga ukuthi ngiyakwazi ukuphila nje usuku lonke. Hey, ngikhuluma iqiniso. Ngikhuluma okukhalaza okusobala. Manje sikhuluma ngelinye izinga. Ngiyagodola futhi ngiyashiselwa. Abanye benu bakhononda bengena la, ukhononda ngendawo ongawozanga uhlala kuyo. Ukhalaza ngokukhanya ukuxhopha emehlweni akho, kodwa iTV uyithandani, ungathanda ukuyibuka nasebumnyameni. Siyazi ukuthi sinjani, sithanda ukunethezeka. Emiphakathini yethu sithanda ukunethezeka kakhulu. ENdiya abantu bahamba amabanga amade izinsuku, anginalihaba izinsuku ukuza kwinkomfa. Bahlala esigangeni, bahlale angazi ukuthi bakwenza kanjani lokho. Bahlala usuku lonke bangayi endlini encane. Angazi ukuthi uhlobo njani lwesinye lolu, kodwa mina ngidinga ikhefu. Sinezinto eziningi. Kodwa into edabukisayo ukuthi sisakhononda ngezinto esingenazo. Kodwa ngashintsha. Kungashintsha kakhulu ngokusheshsha kushintshe kakhulu futhi singathatha leso sinqumo namhlanje. Ihlobo nje phelela lapho ungamema uNkulunkulu, ungamnika isimemo uma ungafuna samukele. Kodwa ungamukela uNkulunkulu, ngiyakudinga Nkosi ukuthi ulawule impilo yami. Ungazise ngaso sonke isikhathi uma ngihlulubukile kuwe ngamazwi ami, ungigwebe, angifuni ukwenza lokho. Ngiwufundile lo mkhakha ngaze ngashintsha ebusweni. Kufanele ngiwufunde. Seniyazi manje uDave akanalo lolu hlobo lwezinkinga enginazo. Ngoba uyazithulela. Selokhu ngashada naye, anginalihaba. Cishe kube kathathu ngimuzwa ethi kunomuntu angamthandi. Ngineminyaka ewu-50 mangiqala uthola abantu abathathu engibathandayo. Kunjalo kungafani kuyazana. Kodwa niyazi bangaphi kunina abajabulayo ukuzwa ukuthi ngithatha isikhathi eside. Ngithemba ukuthi niyajabula ukuthi uthisha wenu weBhayibheli unamaphutha. Philippians 2:14 benza konke ungakhalazi uthole amaphutha ukhononde uNkulunkulu. Ilokho kwangibamba. Ukhononde uNkulunkulu angikhonondi kuNkulunkulu. Siphinde sithi Nkosi ngiyathemba wena olawula impilo yami. Kodwa lokho ngeke kungimele. Nkosi ekhaliphile wazi konke, wena wenza wonke ngendlela efanele, kodwa ngiyakuzonda. Sithatha izinhlangothi zombili zemlomo yethu. Uma ngempela sikholwa ukuthi uNkulunkulu osenzela konke, futhi uma sikholwa izinto egcineni ziyalunga kulabo abathanda uNkulunkulu. Bangaphi abazi ukuthi singamemeza sishaya izandla esontweni. Ibinjani indumiso namhlanje ebusuku? Wonke umuntu uthole injabulo nempendulo efana nale.
Uyazi intshumayelo iyasiza, nawe uyayithanda, nakho ngifisa ukutshela kona, kodwa ukani? Ibhendi ngeke ihambe nani. Angihambi nani? Ngiya ekhaya ngenhlanhla, ngizoba kwi-TV ngomsombuluko ekuseni. Ngisike elijikayo ngeke. Kunamanye amandla uma uniwadinga. Bangapha bazi ukuthi ngiqonda ukuthini, kuzwakala kahle konke. Kodwa uma ubhekene nezimo kulapho kufanele uwasebenzise khona. Kwakumele asebenzele uJesu ensimini ngesikhathi abafundi bakhe belele. Kwafanele kumsebenzele isikhathi evivinywa uSathane izinsuku ezingama-45. Kwakulapho lawo mandla kwakufanele asebenze khona. uJesu wathi kuSathane, "Sathane wenza kuyena," baphendulana. Ungamvumela akhulume nawe, akukhathazi. Ngizizwa ngikhathazekile. uSathane uthi ngikhathazekile. uSathane uthi abantwana bami basenkingeni, ingakho abantwana bami besenkingeni. Kufanele sikhethe amazwi siwalalelayo. Ngizolalela amazwi kaNkulunkulu noma esitha. Sifuna ukuya kukhononda, ukukhalaza, ukubona amaphutha nokukhala. Enye into futhi okufanele siyishiye, ukuhleba, ukwahlulela, ukutshela abantu izimfihlo. Wow. Kufanele sifunde ukumboza amahlazo abantu, singawavezi obala. Ngeke ukholwe ukuthi ubani owenza ukuthini. Ngeke ukholwe ukuthi ubani engibone enza lokhu nalokhu ya, ubani bani ehamba noSimani bani nalokhu ya. Kungani sithanda kusho lezi zinto? Lezi izinto zenyama. Sifuna ukuxoxa, sifuna ukuthi siyazi, sixoxe. Ngizokutshela lokho, ungaziqalela enkulu inkinga empilweni yakho ngokuxoxa izinto ezingakufuni. Usho izinto ngabantu ongafanele uzisho bese kubuya ngawe kube enkulu inkinga empilweni yakho. Ake watshela umuntu imfihlo yomunye umuntu bese umuzwa ekhuluma ngayo. Kubi kakhulu lokho, angithi. uMateyu 7:1 ukuya ku-8. Ubusuku beBhayibheli lobu. Nginemibhalo eminingi. Le ndaba yomlomo akona umbono wami. Ungahluleli futhi ugxeke uqalekisa abanye, hleze nawe ungahlulela ugxekwe futhi uqalekiswe. Uma wehlulela ugxeka futhi uqalekisa abanye, uzokwahlulela ugxekwe futhi uqalekiswe. EWinston-Salem, emasontweni amabili edlule, ngifundise ngokukhulisa isipho somusa. Indlela wena oyisebenzisa ukubhekana nabanye izobuyela kuwe. Seniyazi igama ngalinye noma amahlanu nomyalezo ngokwakho. Ungahluleli. Indlela owahlulela ngayo abanye, umusa ubonisa abanye uzobuya. Kungani ubona uthi oluncane emehlweni omfowenu, kodwa wehluleke ukubona ugongolo olusemehlweni akho? Kungani uzama ukukhipha uthi lokuvungula ebusweni lomfowenu uma unesigxobo socingo emehlweni akho? uJesu wathi, uma ekhona phakathi kwenu ongenasisono aphonse itshe lokuqala, iyona indlela engcono yokuchaza lokhu. Ilona ilungelo esinalo lokwahlulela abanye. Angisakhulumi ngesono sokwahlulela. Kufanele sazi ukuthi siyini isono futhi sahlulela kanjani, kodwa akufanele sahlulele izoni. Kunomehluko. Angisoze ngenza lokhu, sijeqese. Bengizoqaphela ukuba ngike ngakusho lokhu. Abanye benu bayazi ukuthi ngisukaphi. Angikhulumi ngokuvala amehlo esonweni ubuko kubi. Angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngokuzonda abanye abantu. Ngikholwa ukuthi ukwahlulela ukukhulunywa ngakho umqondo wakho abanye abantu ungakwenza kanjani lokhu? Angikholwa ukuthi ungenza into efana nale. Siyazi ukuthi benzeni, kodwa uNkulunkulu wazi ukuthi kungani bekwenze lokhu. Abantu abaphatheke kabuhlungu kungenzeka singazi ukuthi bakwenzeleni lokhu. Abantu abaningi abenza okumbi akubona abantu ababi, kodwa basuke bengahlosile. Kusuke kukhona okwenzeka ezimpilweni zabo, okwenzeka manje ezimpilweni zabo
Kukhona okwenzeke ezimpilweni zabo abazama ukugcwalisa isikhali sakho. Kungenzeka ukuthi bafuna ukugcwalisa lesikhala kodwa bakhetha izinto ezingezinhle. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu nangu mina. Amen. Amen. Singasho sithi lo uyaphinga wenza okubi ngizothandaza. Ivesi 5 nina bazenzisi qalani nisuse izingodo emehlweni enu ukuze nikwazi ukususa okusemehlweni omfowenu. Ningaphisani ngokungcwele izinto ezingcwele ukuthanda abantu izinja. Ningaphi izingulube ubuhlalo obuyigugu. Ngicabanga ukuthi lo umoya omubi. Bazokunyathela ngezinyawo bephendukela kuwe bakwenza isilo sengubo. Sivulela isitho omnyango ezimpilweni zethu uma singabe hambisana nabantu ngothando. Lokhu ngiyakuthanda, cela uzophiwa. Funa uzofumana, ngqongqoza uzovulelwa umnyango. Uyaqhubeka akhulume ngokwahlulela nangokugxeka abantu, akhulume ngomkhuleko nokukhuleka ungaphezi. Ngeke sihlale sicabanga ukuthi lezi zinto ezingahambisani. Kumele uthi ngifuna ukuthandaza, ngifuna ukungqongqoza kuze kuvulwe, ngifuna ufune uze ufumane, ungalahli ithemba ngomkhuleko. Kuyeza kuhle kodwa qaphela indlela othandaza ngayo. Qaphela umoya okhombisa abantu. Ungabi nenhliziyo elikhuni yokuzenzisa ehlulela abanye. Iba nomusa. uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko yethu ngokusheshsha uma sinobubele singahluleki singagxeki. Amen. Iningi lilahlekile ngathi alikaboni. Abakwazi ukulunga nobubi, lidinga umkhuleko kakhulu nokugxekwa nokwahlulelwa. Miningi imibhalo engiyifunda ifundisa ngokungahlulela abantu. Kodwa ngifuna sikhulume ngokunye kwesithathu. Izinto okungafanele siziphimise ngomlomo wakho. Ungabeki umbono ongadingeki noma ongafuneki. Ngikwenzile lokhu ngesikhathi ngiza la. Ngaba njani uma ngingafunda umbhalo othi bheka indaba zakho? Ufuna ukwazi? Kulungile. Ngikutholile. AbaseThesalonika bokuqala 4:9. Kepha maqondana nothando lobuzalwane. Anisweli ukuba umuntu anilobele ngokuba nina uqobo ningabafundisiwe nguNkulunkulu ukuba nithandane. Nempela niyakwenza lokho kubo bonke abazalwane abaseMacedonia lonke. Kepha siyaniyala bazalwane ukuba nivame ngokuvama kulokho. Nikhuthalele ukuhlala ngokuthula. Okusho ukuthi ake nizame ukuhlala ngokuthula nokwenza izinto zenu nokusebenza ngezandla zenu njengokuba saniyala. Ngakho lokhu kusho ukuthi qhubeka ube matasatasa wenza umsebenzi omuhle, unaka indaba zakho uthula uthi du. Amen. Uhlelo olulandelayo lukhokhelwe abangani nebandla likaJoyce Meyer.